Yebo baba Maluju, umamXulu lo. Hey, ngiyabonga nje ngibonga ukuphumelela nje ukuthi lufike lolusuku lwezingane zami esikade sasilangazelela yize sekusidlulile isikhathi. Ngiyabonga ngibonga nobaba wabo nje ukuthi enze konke kuphumeleleke nje njengoba sekuze kafika lolusuku. Nazi neintombi zasini bavuleleke nje inhlanhla. Ngiyacabanga ukuthi konke kuzoba mhlophe kubona. Usuke nje kudede konke amathunzi. Sanibonani, igama lami nguThobile Mkhize. Size lapha emzini wakwaXulu for umcimbi kaLindo Buhle kanye beno baby bakaNcumalo. Namhlanje abazali babo badecide ukuthi bazobakhulisa, so silapha sizohlala nabo sibahalalisele eNDCT kumadubazane noba kuXulu. Siyabonga for okwenzele abantwana bakho nokuthi bayiphathe kahle, bashayelise isikhathi sithi kwande nalapho abathathe khona abazali.